Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya mahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumla Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu ke bafowethu ukuthi ngifike la kule channel lethu enkulu kangaka impunga yesintu. La sifundisana khona isintu, la sikhumbuzisana khona inyathuko yesintu eyayikade ihamba okhokho bethu. Uyazi ukuthi bafowethu kunomuntu oke wafika la eMphelandaba. Wathi impunga yesintu indlela mina isintu engisithanda ngayo. Indlela umsamo engiwuthanda ngayo. Indlela izinto zesintu engizithanda ngayo. Kodwa manje sengifikelwa ukukhathala. Sengifikela ukukhathala futhi sengifisa nokuthi ngivele ngiyiyeke yonke lento yokukholelwa kubantu abadala. Sengifisa nokuthi ngivele ngiyiyeke yonke lento yabantu abadala, indaba zokushisa impepho, indaba zokuphahla, yonke leyo nto leyo ayingisebenzeli mina. Mangishisa impepho kuyafana, mangiphahla kuyafana, ngicabanga ukuyiyeka yonke lento. Mangibuza kubona abantu abadala baphendule, ngiyishiya yonke lento mina. Ngiyazi ukuthi lensizwa lento ekade yisho akuyona yodwa enalowo mdlinzo ngaphakathi enhlizweni yayo. Kodwa baningi abantu abangasakholelwa kubantu abadala. Ngesizathu sokuthi mhlambe naye omunye uyabona ukuthi ukade mina ngangishisa impepho, kade ngangiphahla kodwa kwenzeki lutho. Uyazi ukuthi inkinga ikuphi bafowethu nodadewethu? Inkinga thina esiyikhohlayo sikhohla ukuthi labantu esithi masishisa amakhandlela sikhulume nabo masiphahla noma sikhulume nabo masishisa impepho. Thina suke sicabanga ukuthi sikhuluma nabantu abaphethwe yithina abazokwenza yonke into esiyidingayo thina. Kanti akunjalo. Uma ukhuluma nabantu abadala usuke ukhuluma nabantu abaphethe wena. Impilo yakho iphethwe yibona, akuwena ophethe bona. Manje abantu abaningi benza sengathi abantu abadala ibona abaphethwe abaphilayo. Kanti abaphilayo baphethwe abantu abadala. Awukwazi ukuthi ithongo lingafike likwenze lokuhle isikhathi eside ukhohlwe yilona. Ubabaze wena inkolo yakho, babaze umfundisi wakho, ubabaze umbishop wakho, ubabaze uNkulunkulu. Ekubeni uNkulunkulu edale lona ithongo ukuthi lona lokwenze lokuhle. Ngenkathi wena ulitusa ithongo lubonga entweni ezinhle likwenzela zona, lona lolicelele njalo kumkhulu omkhulu. Kodwa wena wafundiswa imfundisoze yokuthi wena uyakwazi ukucela uNkulunkulu, uzicelele izinto ozithandayo. Ozwe ngobani leyo nto? Imfundisoze leyo nto. Ubani wena osungakwazi ukukhuluma noNkulunkulu? Ubani wena? Le ndlela abantu futhi abathandaza ngayo i-wrong, le ndlela abantu abathandaza ngayo. Awunawo wena amandla okukhuluma nomkhulu omkhulu, awunawo amandla okukhuluma nomkhulu omkhulu wena. Lento yamasonto ifike yabadunga kakhulu abantu imiqondo, yabasusa nasendleleni umvelinqanga abantu ayebabeke kuyona. Umvelinqangi abantu ababeke wabasekela ngenhlonipho la emhlabeni, wababekela umthetho wokuthi bona bayoxhumana namathonga alele phansi kothuli lomhlaba. Bakhale kuwo, bacele kuwo, bese wona amathongo kube yiwona acelela bona kumkhulu omkhulu. Wena ucabanga ukuthi ivelaphi lento ethi uNkulunkulu wakho oqala umzali wakho? Ngoba yonke into uyibikela umzali wakho okuyithongo. Yonke into kufanele uyicele ethongweni. Ithongo ilona elizokucelela kumkhulu omkhulu. Ngaso sonke isikhathi wena makwenzeke into enhle, ubonga uNkulunkulu kungafanele. Ngenkathi kwenzeka izinto ezinhle kuwena, ngaso sonke isikhathi wena ubabaza ithongo lakho. Ithongo lakho lithatha kancane okokuqala lokho. Ithongo lakho awuliboni ukuthi linamandla okwesibili. Ulibukela phansi okwesithathu.
Kodwa uma usunenkinga sengasenzeki lokho kade kujwayele ukwenzeka empilweni yakho, guqa uthandaze izinto ziqhubeke ezingenzeki, usuyabuya wena uyagijima emsamo, uyokhuluma emsamo, uyocela emsamo, usulahlekelwe umsebenzi. Mawubheka ucabanga ukuthi abantu abadala bazokubuyisela manje lo msebenzi, kade ubenza izilima, kade ungabababazi bona, kade ungababoni amandla, ngoba nakwena ususwele lento iswele, usuyathandaza manje akusenzeki lutho uma uthandaza, ngoba ngaso sonke isikhathi uma uthandaza, lo mthandazo wakho uma uthandaza vele uthinta abantu abalele. Uma uthandaza akwenzeki ukuthi uma uthandaza ungabathinta abantu abalele, ngoba izinto zethu ziphethwe abantu abalele. Umkhulu omkhulu udale bona abalele phansi kothula lomhlaba, amathongo, ukuthi kube yiwona esiwathintayo, kube yiwona esinqonqoza kuwona, bese wona sinqonqozele kuyena. Hayi ukuthi wena uzovela ubheke nje kuNkulunkulu. Ubani wena ongakhuluma noNkulunkulu? Hayi bafowethu, ungabe ubona umusa wethongo lakho bese ucabanga ukuthi ngempela ungakhuluma noNkulunkulu. Akukwazi kwenzeka into enjalo. Ngokwemvelo yomuntu ompisholo, umuntu ompisholo umecela ucela kokhokho bakhe, umthandazo wakhe uhamba emathanjeni alele phansi kothula lomhlaba, uhamba emakhosini alele phansi kothula lomhlaba. Hayi ukuthi uvela usuke nje uqonde uNkulunkulu, umkhulu omkhulu umvelinqangi. Hayi akuhambi kanjalo. Kuze ukhulume nosomandla omvelinqangi, ufuna uqala ubiza amathonga kini alele phansi kothula lomhlaba kuqala, ekuyiwona kuzalayo, ekuyiwona uNkulunkulu kuwe. Akungathi-ke makwenzeke into enhle kuwe bese ujaha ukubabaza uNkulunkulu. Ubani uNkulunkulu? Ubani uNkulunkulu? Uyamazi uNkulunkulu wena? Babaza amathonga kini, amathonga kini wazise, ngoba yonke into nayo uyiphiwa yiwona amathonga kini. Lokho kakakuboni njengamanje ngoba usangcono vele. Yonke into uma usayidinga uyayithola, kodwa ithongo lakho lisakwelulela intambo. Lothi la lidonsa khona lifinyeza, yila yoqala khona ukubona ukuthi sonke lesikhathi bengwacindezela amathonga kithi ngokuthi ngingawababazi. Uthenga imoto, thanks God, uNkulunkulu mkhulu. Ithongo likhulu ngoba ilona likuphile leyo moto. Lo msebenzi owutholile uphiwe yithongo, lo msebenzi owutholile, kodwa ubabaza uNkulunkulu wena. Ngwana kuphela usukholwa kakhulu wena. Uyothi uma usulahlekile lo msebenzi loyo bese baqala abantu abadala bakuvezele okuthi wena usinaki wena. Awukaze usenzele lutho, kodwa esontweni uyakwazi ukuthatha u10% omholo wakho uyowuthi fu uthi uyabonga esontweni. Ngoba kugula kwakona lokho ukuthi makwenzeke into enhle phezulu kwempilo yakho bese ugijima uyobonga esontweni. Uyobongelana esontweni ngoba kufuna uhambe obonga kini, uyobonga emathongweni akini, ngoba leyo nto enhle uyiphiwa amathonga kini. Kaboza umuntu ekukhohlisa izinto ezinhle ezenzeke empilweni zethu siziphiwa amathongo ethu. Ungaboza umuntu ekukhohlisa. Esontweni akukhona la kutholakala khona izinto, akukhona la kutholakala khona inhlanhla esontweni, kodwa esontweni la kukhonzwa khona, kukhonzelwe bona abalele. Ulungise indlela yethuna ukuze kusasa uma umphefumulo usuhlukene nenyama, umphefumulo wakho ukwazi ukuhamba endleleni oyicentile wena. Hayi ukuthi uyofuna inhlanhla esontweni. Inhlanhla zikini emsamo. Nakekela umsamo wakho, nakekela amathonga kini, yonke into izohamba kahle. Wahlonipha amathonga kini, uhlonipha umsamo wakini. Ngoba uma ungawuhloniphi umsamo wakini uzogcina na ufana nalensizwa le, uthi wena usakholelwa kubantu abadala ngoba ayikho into okuyibuze kubona bakuphendule. Bazokuphendula kanjani usubadelele isikhathi eside kangaka? Abantu abadala bafowethu nodadewethu banemqondo esebenzayo. Akukona ukuthi abantu abadala bawopopayi bethu. Mawuthi nje ngicela ningiphe umsebenzi bave bakunike nje umsebenzi, ekubeni bake bakunike umsebenzi wona wangabonga. Ekubeni wena unamacala amaningi owawenza phambi kobuso babo, wangayicela intethelelo, usufika wena uzokhuluma uzocela ngaso sonke nje wena isikhathi. Mawusondela emsamweni uzocela nje wena. Awunawo wena amaphutha. Awekho amaphutha abantu abadala bawabonayo kuwena.
wena nje umsulwa wena awukwazi ufike wena emsamo uzoshweleza emaphutheni lawo wenza uwedwa ungabonwa umuntu. Mawubheka njengoba unemfihlo ezingaka ozenzayo, ubona ukuthi mawusondela kubantu abadala uzoqhamuka wena usucela, bazokwenzela lokho kucela unemfihlo eziningi kangaka usadinga inhlambuluko phezukwakho. Ukuphahla kuyasebenza, ukuthetha emsamo empepheni kuyasebenza, kodwa ngeke kwasebenza uma kuwukuthi wena uphila ngaphansi kwemfihlo. Uzothi mawusondela kubantu abadala ngaso sonke isikhathi mawusondela usondela wena uzokhuluma izinto ozidingayo kuphela ekubeni unamacala amaningi abakubambele wona. Kunensizwa othola ukuthi iyasondela emsamo izophahla, icela umsebenzi mhlawumbe ayisebenzi kodwa izalisile emzini womuntu, ayihlawulile, ayugezile umuzi wabantu. Wathatha umntombi bengane yabantu kodwa manje wena usondele empepheni, uzokhuluma empepheni, uzocela abantu abadala ukuthi bakwenze lokuthile. Bazokwenzela kanjani unecala elikhulu kangaka, icala elilingana nokubulala umuntu? Ngoba uma wona intombi insizwa kithi wefana nomuntu owabulala. Uzalisile wena emzini yabantu kodwa uhlawulile. Kodwa ubheka ukuthi uma usondele empepheni abantu abadala bazokulalela. Abantu abadala balilalela inuku elinjalo elizofike lizalise bese lingayo ukothetha lelo cala ligeza imizi yamadoda. Uma nje ninomuntu onjalo onishisela impepho nisuke ninomuntu ongalungile. Umuntu oshisa impepho umuntu ohlelekile, umuntu okuhamba kwakhe kuqondile. Akufanele ukuthi impepho niyishisele umuntu osadlala izindlu ohamba ehlenyuka nentombi. Ushisele nini impepho? Abantu abadala bamlaleli lo muntu onjalo ngoba abantu abadala bamfuna umuntu oyinungu. Kodwa abantu abadala bafuna umuntu ohlanzekile abazokwazi ukumembatha nabazokwazi ukumlalela. Kodwa uma uwumuntu owenza izinto ezamahlazo abantu abadala ngeke baze bakulalela. Abantu abadala bawona amabhoyi ethu. Abantu abaningi bacabanga ukuthi abantu abadala bafana nje abancane abazothi mabefika empepheni umuntu eshisa impepho ethi ayibomkhulu ngicela kube ukuthi nokuthi bese abantu abadala benze lokho. Ngeke bayenze abantu abadala leyo nto. Abantu abadala badinga ukuthi wena ubahloniphe kuqala ngokuthi ulihloniphe wena ulesaba ihlazo, ngoba awukwazi ukuthi uzofika wenza amahlazo umhlaba wonke uma usubuya wena usubuya uthi uzokhuluma nabo usuke ukhuluma wedwa. Yenzeka nje ukhulume wedwa uzitshela ukuthi wena ukhuluma nabantu abadala. Abantu abadala nje sikhuluma ngabantu abacabangayo. Kunomuntu osadinga ukuthi ashweleze kubantu abadala, enza inhlambuluko yakhe eyedwa. Kubalekile bafowethu nodadewethu ukuthi wena njengoba uwazi amaphutha akho ukusondele kubona abantu abadala uke wenza inhlambuluko, bacele bakuthethelele. Njengoba wena wathi le ntombazana othandana naye ikhipha isiso, uzokhuluma kanjani empepheni nabantu abadala bakuzwe? Uzocela kanjani kubantu abadala bakwenzele lokho okufunayo kodwa wena watshela ingane yabantu ukuthi ayikhipha isiso? Njengoba ke seyasikhipha isiso sewaya yini kubo wayogeza umuzi? Ngoba phela noma kuthiwa intombi yakho yasikhipha isiso, uma wayithuma wena wathi ayisikhipha isiso kufanele uhambe uye kohlawula egcekeni lomuzi wako ubugeza umuzi. Njengoba wena intombi yakho yaphuphunyelwa isiso, uzokhuluma kanjani nabantu abadala bakuzwe ungayili ukohlawula kubo lengane? Awukawugeza umuzi ngoba phela intombi yakho ngithi yaphuphunyelwa isiso akusho ukuthi lengane ayikho, ikhona ngokomoya kuphela ayikho ngokwenyama. Uyadinga wena ukuthi uhambe uye kohlawula bokantombi yakho lena yaphuphunyelwa isiso. Manje mawusondela ke kubantu abadala bazokulalela kanjani unephunga lomuntu wesifazane ongaligezile? Bazokulalela kanjani abantu abadala wonile emzini womuntu wangalithetha icala lakho wacela intethelelo ukuze uthethelelwe nabo bakuthethelele? Uma uyinsizwa nje uzalisile ungahlawulile kufanele wazi ukuthi unecala insizwa kithi. Umuzi wendoda uyahlonishwa. Uma wenze ungalungile wazalisa ingane yabantu egcekeni lomuzi wakubo, ukufanele ukuthi uhambe uye kohlawula, ushweleze, ugeze umuzi wakhona ukuze nowakini umuzi inhlamba lezo thukwa ngazo zizokwazi ukuthi zisuke, zize zosuka ngisho emathongweni akho imbala. Wena uzokwenza amacala amaningi emzini abantu, wona ingane zabantu,
wenze yonke into engalungile. Amathonga leya ntombazane ngenkathi ekhala ajikjela amazwi ayiziqalekiso phezukwakho. Ozothi wena mawuqala ukukhuluma namathonga kini usendaweni yakho kuphahla la uzitshela uphahla khona. Ngeke bakulalela abantu abadala ngoba unecala elikhulu. Wonisa ingane yabantu, wangakulungisa futhi ukona kwakho, wangayicela intethelelo la wone khona, wangayicela futhi intethelelo nakulabo abakuphethe. Manje bazokulalela kanjani ngoba ngaso sonke isikhathi mawufika wena uzokhuluma nabo umsulwa wena awukaze nje uqale ngokucela intethelelo ngoba bafowethu nodadewethu nini niphahlayo. Kubalekile ukuthi uma uzophahla uzokhuluma wena namathonga kwembethe, uzokhuluma namathonga ofisa ukuthi akwenze lokuthile. Kubalekile ukuthi ngenkathi uqala uphahla ukuqale ngokushweleza ngoba uyazazi ukuthi unamaphutha, uyawazi futhi amaphutha akho ukuthi angakanani. Qala ngokushweleza ke kuqala ucela abantu abadala bakuthethelele ekoneni kwakho konke osukukonile kulomhlaba omagede ahlabayo. Ekunyatheleni kwakho la unyathele khona ngendlela engeyona ubacela abantu abadala bakuthethelele bese uphinda ubacela ukuthi nalenkulumo ozoyethula nalesicelo ozosicela kubo uyacela ukuthi basizwe bese bakwenzele sona. Singenza abantu abadala engathi nje yonke into esiyikhulumayo bazoyenza nje kubinjalo. Hayi, abantu abadala bafowethu nodadewethu babantu. Uma babantu abantu abadala babantu abanemqondo esebenzayo. Ngeke wena ufike wone bese ucabanga ukuthi mase ubatshela abantu abadala ukuthi ucela kwenzeke ukuthi kusuke kuzokwenzeka lokho. Hayi, ngeke kuze kwenzeke. Abantu abadala uyafika kubona ukhulume nabo ucele. Uma usucelile bese bebamba umhlangano babuzane bebodwa bathi lengane niyayizwana ukuthi ithini. Niyakhumbula ukuthi lengane sake sayenzela u1 no2 no3 yahamba yona yayobonga esontweni, yahambisa inkomo esontweni, yathatha ingxenye yomholo wayo yawusesontweni, yathi yobonga esontweni. Ayikazi ize le ekhaya izokwenza okuhle ithi yabonga kuthini. Manje lengane soyenzela kanjani izinto ezicelayo ekubeni yadelela kangaka yahamba yayobonga esontweni. Nawe njengoba wacela kubantu abadala ucela umsebenzi, uyakhumbula yini ukuthi umsebenzi wena oqala wawuthola awuzange ubenzele lutho abantu abadala? Uyakhumbula ukuthi wena ngenkathi uthola lo msebenzi wababaza uNkulunkulu wangababaza bona ekuyibona abasebenzile bakunika lo msebenzi. Manje wena ucabanga ukuthi ke uma usucela futhi omunye umsebenzi kubona abantu abadala bazobasukume nje bakunikeze? Basadinga idudu abalwakho okuwukuthi wena bakwenzela izinto ubabaza isonto. Awubabazi bona, ubabaza isonto wena uyakhohlwa ukuthi umkhulu womkhulu umedala abantu wadala nawo amathongo, wabeka amandla amakhulu kuwona amathongo njenganabazali babo. Umkhulu womkhulu wabeka inhlanhla emathongweni ethu ukuze kube yiwona kwazi ukusamukelisa. Wena ukwazi konke lokho. Wafundiswa imfundisoze yokuthi yonke into oyitholayo uyiphiwa umkhulu omkhulu. Hayi kunjalo. Umkhulu omkhulu njengoba adala imvelo, wadala nabantu, wadala nezinto ezithile ezisekele labo bantu okwamathongo. Manje ke indaba yakho isakhulunywa mhlambe nonyaka ungaphela abantu bakho bengavumelani ngokuthi wena thola omunye umsebenzi omusha ngoba wakhombisa ukudelela okukhulu, wahamba wayobonga esontweni. Yekeni lento ukuthi makwenzeka izinto ezinhle bese nigijime nobonga emasontweni. Yekeni leyo nto leyo. Noma ngaze kuthiwe kade uthandazile kodwa la kufanele uqale khona, qala ekhaya kuqala ngoba lo msebenzi loyo uphiwe yithongo lakini. Angikhathali noma ngabe kade unikelile wabe usuthola lo msebenzi loyo. Lo msebenzi lo ngenkathi kade unikelile uthole ngentando yethongo lakini. Lo mnikelo wakho ufike wathinta wancenga ithongo lakho ukuthi alikudedelele lo msebenzi wena udingayo. Kubalekile ukuthi ke mesubonga uqala uyobonga kini kuqala ethongweni. Ngoba ukuba ithongo lakho belingathanda ubungeke uzuthole lo msebenzi nakuba kade unikelile. Bungeke uzuthole. Baningi abantu abahamba baye konikela
kodwa izinto zingenzeki abazinikelele. Yini na banamacala emuva emakubo, abasanakile emsamo yasemakubo, sebenake kakhulu esontweni. Kubi ukunaka kakhulu esontweni, ukhohlwa imuva kini, ngoba la uphethwe khona uphethwe emuva kini, awuphethwe esontweni. Esontweni uze ngokuzokhonza. Manje ke kubalekile bafowethu nodadewethu ukuthi masifuna inhlanhla asenze kahle emuva emakithi, siwababaze futhi amathongo ethu, ngoba umkhulu omkhulu wasidalela wona. Umkhulu omkhulu iwona wanikeza amandla. Mawufuna inhlanhla cela kokhokho bakho, ucele kogogo, ucele kukona wonke amathongo amahle aphethe ukukhanya kini, izinto zakho zohamba kahle. Uma wahlonipha amathongo akini, yonke into oyoyikhuluma kuwo, uthethe emsamo empepheni noma uphahla, ayokwazi ukuthi akulalele. Ukuze amathongo ezokwazi ukuthi akulalele, akuzwe, bese lokho kade ukudlulisa akwenze. Kubalekile ukuthi njengoba uwazi amaphutha akho, uwazi amacala akho, lungisa amacala akho kuqala, bese ucela intethelelo kubona abantu abadala. Wena uyayidinga inhlambuluko nethongo lakho lokuthi nje uzozilahla ethongweni, ukhulume kubantu abadala ukuthi mina ngabhunguka phakathi kwale khaya, ngabuya kodwa ngenza sengathi nje alikho icala enganginalo. Mina ngazalisa emzini yabantu, angihlawulile kumanje, ngiyacela bokhokho bami ningithethelele bese ningipha amandla ukuze ngizokwazi ukuthetha lamacala enginawo. Mina ngona izingane zabantu ngazithathela umntombi, ngangazilobola, ngazibulala izingane zabantu. Ngiyacela ukuthi ningithethelele, ngoba leyo nto kohamba ivuke. Uma kuwukuthi wena wadelela imizi yabantu, nowakho umuzi ngelinye ilanga uyodeleleka, bakhona bayodelela, bakhona bayokwenza izinto ezimbi. Kunamuhla bafowethu nodadewethu, imizi yokhokho bethu nomkhulu bethu ingcolile ngenxa yethu. Wena uthatha intombi ungena nazo kini, uzokwembatha nazo kini, ungcolisa umuzi wakini, ungena nentombi ngobumnyama. Wena ntombazana uthatha amasoka uzongena nawo emzini wokhokho bakho. Kodwa ucabanga ukuthi uma ucela noma ucelelwe emsamo, izinto zakho zizokwenzeka kanjani unamacala amaningi kangaka akhombisa ukungahloniphi? Kubalekile izinsizwa zakithi, njengoba wena ufuna ukuganwa, uzoganwa kanjani icala lakho ungalithethile na? Uzoganwa kanjani unale cala onalo emzini wabantu? Le ngane yakhona owayiphula maqede wangayithatha izothathwa ubani? Ithongo lawo lizovuma kanjani ukuthi kube khona umthathayo wena ekubeni wenza ingane yabo ukuthi ingathathwa umuntu? Wensizwa zakithi, uyazi ukuthi mawona intombi nahlukana nayo, kufanele uthandaze, ucele kokhokho bakho ukuthi kube khona umuntu ozokusiza ayithathe imgane ibe umfazi wakhe. Icala lakho ke lapho ke uyobe sekwazi ukuthi uyithole intethelelo, kodwa lobe lingaphelile intethelelo kodwa uyayithola. Uma nje wona intombi umthandazo wakho munye insizwa kithi, uma usuhlawulile wawugeza umuzi, usuke wenzela ukuthi lapho uthola intethelelo kubokwayo intombi bakwazi ukuthi babhodle. Kodwa ngokwesintu kusuke kufanele ukuthi uyithathe igane. Uma kwenzekileke wena wangakwenza lokho, umthandazo wakho munye. Umthandazo wakho ukucela ukuthi ithole umuntu ozokwazi ukukusiza, ayithathe khona wena usuyiphulile ukuze uzokwazi ukuthi uthole intethelelo. Ngale kwaloko lelo cala limile insizwa yakithi. Kubalekile ke insizwa zakithi ukuthi masisafuna ukuzwakala kulabo balele, siyeke ukwenza izinto ezamahlazo, siyeke ukwenza izinto eziwukungcola. Nawe dadewethu, kubalekile ukuthi uma ufuna ukuzwakala ethongweni, ufuna ukuphahla abantu abadala bakuzwe, hlukana nezinto ezimbi, hlukana nokuhamba umbatha nawo wonke umuntu, hlukana nokulanda izinsizwa uzifake egcekeni lomuzi wakini. Uyolithetha nini lelo cala? Wena insizwa yakithi uyolithetha nini le cala lokuthi wena kunamantombazane owathathela umntombi bawo kini? Kunamantombazane wena olala nawo kini. Lelo cala ulithetha nini?
Wena ntombazana uyoyicela nini intethelelo kokhokho bakho ukuthi wena ufaka amadoda emzini wamadoda okhokho bakho? Niyabona amaphutha esinawo bafowethu. Asilungiseke bafowethu indlela zethu, silungise ukuhamba kwethu ukuze kusasa singeke silahle ithemba sithi abantu abadala ayikho indaba yabo masikhuluma nabo abezwa. Abantu abadala bakhona, abantu abadala bayaphila, umsamo ukhona, umsamo uyaphila, umsamo uyezwa, umsamo uyakwazi ukuphendula. Wena ukuphenduli nje ingoba wenza lezi zinto ozenzayo wena ezingalungile. Wena njengamanje udinga inhlambuluko kuwe, ugezwe, ususe konke lokungcola lokhu owazembathisa kona ngalamahlazo wawenza, bese uhamba uyohlawula emizini yabantu la uzalise khona. Geza imizi yamadoda ukuze kuyeke ukuthuka amathonga kwembethe, kuyeke ukuthuka umuzi wakini. Noma ngabe kuphi wena la uhamba khona ubizwa ngenja, kuthiwa hey ave yinja usibanibani. Njengoba ubizwa ngenja wembethwe yithongo, nalo lelo thongo elikwembethe liyachaphazeleka ngaleyo nhlamba wena othukwa ngayo. Wena ke kubalekile ukuthi usukume uhambe emzini wendoda, ukhombisa inhlonipho, ufike ugeze umuzi wendoda, uyicela intethelelo bese uyabuza kini, ufike uyicela intethelelo nakokhokho bakho ukuthi wena wona ngoba phela ibambela umniniyo. Icala olenzile wena kuthukwa okhokho bakho ngecala lakho. Manje uzokhuluma kanjani emsamo bakuzwa abantu abadala? Uzocela kanjani isicelo sakho basenze unamacala amaningi kangaka? Hayi bafowethu, angawageqa amagula ngoba ngemuki. La sikhona siKwaZulu Natal eThekwini, silapha ku West Walk eMphelandaba. Ikhona la sisebenza khona, ikhona la sichushisa khona abantu, sibahlahlele indlela yesintu ekade ihamba okhokho bethu. Emphelandaba kahloli kodwa siyachushisa kuphela, simnika umhlahlandlela. Wena udinga inhlambuluko nethongo lakho, udinga ukuhlambuluka ethongweni lakho, uphinde uligeze ithongo lakho ngalokungcola walingcolisa ngako. Ingako mawuphahla abantu abadala bangakuzwa, abantu abadala bangakulaleli, bangakuphenduli. Ingoba kunamacala amaningi owenzile kodwa mawuphahla awuqali ngokushweleza, uvela ungena enkulumeni unamacala. Bazokulalela kanjani abantu abadala? Bazoyenza kanjani into oyifunayo unamacala amaningi kangaka, umanikiniki kangaka? Awuqala ucela intethelelo okuqala kubona, kodwa kubalekile inhlambuluko okuqala edingakala kuwe yokuthi uqala ukuhlambuluke bese uyalihlambulula, uhlambulule kanye nabo abantu abadala ngaphambi kokuba kuqhubeke nezinto zasemsamo, uqhubeke nokukhuluma nabo. Bazokwazi ukuthi bakulalele bakuzwe uma usubahlambululile. Nakhona futhi isinqumo sikubona, njengoba ngishilo ukuthi abantu abadala babantu abanemiqondo esebenzayo. Kunabantu abenza izinto ezithinta abantu abadala ngoba sebefuna ukusizakala bona. Bayakwazi ke abantu abadala ukuthi bakubone ukuthi hayi lo ake sithi ukumlindisa kancane ukuze sibone ukuthi ngempela lento ayenzayo uyenza ngenhliziyo enothando yini, noma uyenza ngoba nake sefuna ukuzuza lokho afuna ukukuzuza. Hayi bafowethu, angageqa amagula ngoba ngemuki zikhona nencwadi zethu esizilobile, sinekhombo ka1050 sithini isintu, indlela yesintu. Uyokhuluza ukhokho bezontathu uyazithola ngokuthi ushayelele nombolo ozibona escreen sakho. Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga.